ngiyanibingelela nonke balandeli bakwa-Mhlaba Traditional Healers. Ngiyacela kusukela namhlanje ukuthi nibukele lapha u1KZN TV channel 261 siku 1KZN TV namhlanje kuzobe kuneshow la ekhaya kwaMhlaba lapho sobe sichaza khona ngezinto eziningi. Siyakhuleka ke siyacela ukuthi abantu oyibuka namhlanje 6 to 6 niqale nibuke izobe siyaqhubeka next week channel 261 nibukele phinde futhi ningene ku YouTube Live TV nizosibona khona kunenhlelo esinazo. Ningakhohlwa ke subscribe nibuke neyala ekhaya ni like ni share ni comment kuma comment section about the show yala ekhaya khona ilokuzana yala ekhaya ethiwa Kwa-Mhlaba TV YouTube channel. Ningene kuyona sikwazi ukuthi sikoke kuno TikTok futhi la ekhaya TikTok futhi sifiso Samuel ningene ku TikTok siba live ku TikTok ngabo 9 ebusuku kuze kushaye lezayikhathi ababuza amaphupho abanenkinga nabasangena emkhakheni wokwelapha abafuna ukufunda siyatholakala sikhona sichazile ke imithi asilandi koSwazini nako Mozambique imithi silanda la embuzini emaTexini uzoyithola leyo show ku Black Life sinelakhi oil neduku lemali iduku yokuzwa kuthiwa iduku lithengwa kwaUlwethu nani bese siyalakha libe nemfihlo libe iduku lapho lokwakhela imali. Siyabonga ke nazi induku lezi induku nje ibuya la eBria akamqanjelwa amanginyanga yabona inyanga ngakutshela ukuthi umuntu ulanda eMozambique ulanda eMalawi ulanda ibaleka ngenyawo zombili so thina isigebengu ngisho ibaso leli sithola khona bese siyalithakela sesiyalihlanganisela njengoba uyalibona nje leli sengizolifaka phela izinto zala ekhaya ukuze ke manje livume siliphathe libe la kwaMhlaba sisebenzele la ekhaya. Siyathokoza siyabonga hambani niyolinda namhlanje nje niyeke yonke into eniyenzayo nihlale nibukele 1KZN TV ngo6 ntambama 6 PM 18 PM nibukele u1KZN TV sizobona inkosi yamanzi uthakathi uzoyidela inkani. Siyabonga uNkulunkulu anibusise.